Sikubingelela, sikwamukela igama kuPastor Channel in Africa. Okubalulekile sifanele sicela kwena ukuthi le namba isebenzise kuphela uma ungumlandeli we-channel, uyimember ye-channel. Kusona ekuseni ka-5 ntambama. Awuyisebenzisi ku-WhatsApp, awuloku ngu-WhatsApp ushaye u-hi, cha. Uyafona direct. Futhi uma ungifonela awungibuzi igama, uwena ofuna usizo, uyichaza wena igama, qeda uhlala odabeni nginanansi inkinga kuphela. Yabona? Sibheka la uSinaye Mncwango uthi ukuphupha ubuyelene nendoda yakho wahlukana nayo. So ngiyacela ukuthi ningenzi njengoSinaye Mncwango, uthi sawubona ngicela ukubuza, noma ke uthi ngicela ukubuza uma uphupha kubuyelene, yabona, at least asibe nabo ubuntu nokukwazi ukuthi uma ukhuluma ukhuluma nomuntu osuke ufuna ahlale phansi acabange into yakho akuphendule futhi, uyabona. So asenze kanje, number 1, uphupha ebuyelene nendoda yakhe ayilahla yena maybe or yamlahla, sikuyi-ex. Number 1, ngokuqondile uma uphupha i-ex kuwuphawu oluhle uma nibuyelana noma nibuyelene, ngoba lokhu kusho ukuthi kungenzeka lo muntu usakuthanda futhi nawe usamthanda and ningase nigcine nibuyelene. Why sisho nje? Ingoba kuyenzeka umuntu ahluka, thothi nihlukana iviki or nihlukana inyanga or unyaka or iminyaka or iminyaka eminingi, kodwa nigcine nibuyelene after 10 years, after a week, after, uyabona. So for that reason kuyenzeka vele uboniswa into ezokwenzeka nalowo muntu loyo emva kokuthi benihlukene. Baningi abantu ababuyelene nama-ex abo aphinde abagxila futhi abanye. Okay, number 2, ngokujwayelekile kodwa uma uphupha i-ex yakho kuwuphawu olubi uma nibuyelene, olusho ukuthi khohlwa, lilahle ithemba futhi hlanza ngedela, ngoba lo muntu uhambe unomphela, angeke asabheke emuva, yabona. Okay, 3, kuyenzeka uma uphupha i-ex yakho sinjani ngophawu oluhle uma nibuyelene, olungasho kungenzeka lo muntu umatasa wenza imizamo yokuthi nibuyelane futhi uyakuphephetha ukuze uzomcabanga, ugcine usumkhumbula bese niyabuyelana, yabona. Siyabonga kakhulu, besibheka la uphupha ubuyelene ne-ex yakho. Kodwa ke abantu uma bekhuluma nami, mina uyangibingelela, mina kimi uyacela. Maybe kwabanye abantu awubingelela awuceli, but kimi uyacela uyabingelela. Siyabonga kufamusa. Sikhuleka kuyo Jesu.